Judges chapter 11, verse 1, 2, and 3. Jephthah's anointing as a judge or as a judge. Jephthah's anointing as a judge, that is the theme. UJefta wakaGileyadi wayeyiqhawe elinamandla, wayeyindodana yesifebe. UGileyadi wamzala uJefta. UmkaGileyadi wamzalela amadodana. Esekhulile amadodana omkakhe amxosha uJefta, athi kuye, "Ayikulidla ifa endlini kababa, ngoba uyindodana yomunye owesifazane." UJefta wabalekela abafowabo, wahlala ezweni laseTobi. Kwabuthana kuJefta amayiyana aphuma. Amen. Amen. Model C. Jephthah the Gileadite was a mighty warrior. His father was Gilead. His mother was a prostitute. Gilead's wife also bore him sons. And when they were grown up, they drove Jephthah away. "You are not going to get an inheritance in our family," they said, "because you are the son of another woman." So Jephthah fled from his brothers and settled in the land of Tob, where a group of adventurers gathered around him and followed him. Amen. He lifted me up from the deep mighty and he planted my feet on the king's highway and at his hand I see the Jesus came down and lifted me up. Awusibusisele bamthabethe ngegama lenkosi. Baba, izwi lakho liphilile, lingamandla, lingamadoda asifundisa endleleni, lihlaba lahlulela imizindlo nemicabango, linguwe uqobo ukhulumisana nempilo yethu. Baba, we pray, breathe on us izwi lakho, wahlukane umthambo namakani nemkantsha, even soul and spirit. Sibekele umntwana wakho, hlala olimini lwakhe egameni likaJesu, sizwe inhliziyo yakho. Moya Oyingcwele, take over right now, for uwe owazi inhliziyo yasezulwini, silambele yona, in Jesus' mighty name. Siyabonga. Asingeneni ke ku slide 1. Shorty. Ubani uJafta noma uJefta? Jephthah, whose name means opened or opener. Meaning yegama elithi Jephthah lisho okuvuliweyo nomvuli. Would have seemed an unlikely leadership candidate for Israel. Unlikely. Kungafaneleki nje nhlobo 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 uba contesta i-leadership okanye isihlalo. His story could be entitled "From Rejection to Election." Rejection to election. He was a descendant of Manasseh, who was born out of wedlock by a prostitute mother, whose name is not given, to a prominent man by the name of Gilead. Baba Gilead. Uzalwe ngaphandle komshado, ingane yesihlahla ngesiZulu. Wabe seyamthatha ezalwa kulo mama lo wayengayiphathi kahle, kuthiwa prostitute. Wamthatha wambuyisa ekhaya, wazohlala nonkosikazi wakhe nabafowabo abazalwe emshadweni, yena engazalwa khona emshadweni, out of wedlock, engazalwa khona emshadweni. Waba ingane-ke, ngiyakwazi ukuthi uma engazalwa khona emshadweni ukuthi uthwala nzima kangakanani, indololwane ziyamqhubukusha njengoba kusuke eyi-black sheep in the kraal. So usuke njengomuntu, uyabona, ongazazi naye noma ufanelekile ukwenza lokhu noma ngabikwa kuye, ngoba umuntu ongaqhamuki emshadweni, uzalwa futhi umuntu ongalokhile kahle, ongashadanga, right? Gilead was originally the name given to the vast region east of Jordan that Moses allocated to Reuben, Gad, and half of the tribe. Gilead was originally the name given to the vast region east of Jordan that Moses allocated to Reuben, the tribe, Gad, and half of the tribe of Manasseh. Naye lokhana ungayifunda kahle ukuthi uzwiswa kahle Deuteronomy 3:13 ikhuluma lapho ukuthi umhlaba wawaba kanje kanje. All the Israelites who settled in this region came to be known as Gileadite. Aba sebengabakwa-Gilead ngoba le ndawo yayingenwa Gilead. So bonke abantu abazalwa la njengathi nje thina sihlale eNatal. Singama-Natalians. Sihlale eNatal. Nabo bangama-Gileadite ngoba Gileadite Jael too had been a Gileadite. Naye um-Gilead. Jephthah was a Gileadite born from his place of birth and because of his father's name. Uzalwa baba uGilead. So ke umGilead ngenxa yokuthi kule ndawo abazalelwa kuyo yanikwa uGilead. Three, but being born of a prostitute made him a social outcast. Sesishilo, uma uzalwe ngaphandle uzalwa noma kanjani kuyakhawunta lokho. Ngaphandle uma ususindisiwe ngoba noma uyintandane noma ungaziwa noma ungasasibongo sakho once wamukela uJesu usukuswaziwa usuhlala namakhosi. Khona enye usisi engeke ngakhonza naye ehlala ekhala njalo. Ngibuza ukhala ngani? Athi ngivele ngibe nosizi angizazi ukuthi ngoba bani. Angizazi ngoba. Kanti ngoba bani? Ngathi bamthatha kuma ey'nganeni lezi ezizintandane bamthenga bamfaka la lo sisi waseyashona la kulo muzi wase sesikhula nalaba sebizwa isibongo salapha ke besisathengwa khona. So naye hlala ekhala ke as if khona into oba yiyo uma uzazi ukuthi uzalwa bani abantu. Kanti uma uzuzalwa uJesu kuba ne-settlement uyakwazi ukuhlala noma ungazazi. Mina ngamtshela ngathi nami ngiyazazi mina ngibalokho ngize ngiyofika ngihambe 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 ngize ngiyoshona emakhosini phezulu emzini wakithi but angwenzi lutho lo. So uma usunoJesu right usuyazi. So ke we outcast. His brothers who were born in wedlock drove him away from home and refused him any share in their father's inheritance. Yeah. Mase bekhulile laba sebekhula bodolo ngoba wena hamba suka bamxosha ke wahamba ke ngoba nje athola fa laselala ekhaya akadizeli yena ukwabela utho lakhe umthetho wakhe noyise wayengasekho sashona abafowabo bamxosha. He fled to Tob, somewhere in Syria, where he made a name of himself through military skills, through his skills, and surrounded himself with a group of experts of soldiers. Wamefika le Syria, kule ndawo kuthiwa yiTob. Wahlala lapha ngoba bamnikeza bamqeqesha laba ngokwezempi bamnikeza ulwazi oluthize kwakuthiwa babe ngama-expert laba bantu ayisurrounda ngabo kuya ngokuthi uyisurrounde ngoba iyona zohlobo olulodwa endiza ndawonye. Khona isisho esithi, "Show me your friends, then I can predict your future." So wayisurrounda ngalaba bantu abangama-expert abanama-skills empi amasotsha wabakhona bamfundisa waba naye expert njengalaba hamba nabo uJefta. Niyezwa intombi uJefta amgcina wanikela wathi naye indaba yakhona wayisurrounda ngama-expert naye waseba inkunzi malanga. Slide 4. Over a period of time, no one stepped forward to take the offer made by the leaders of Gilead. Akithi kunesihlalo lapha sobukhosi kwaGilead. Labo bafana baxosha uJefta. Kwathiwa ukuthi mase kufanele kube khona umuntu othatha ubukhosi, akekho umuntu osithathayo, siyashisa. Kwase kuliwa ke lapho kunezimpi, kufanele kushaywe bakhona izimpi what. Sebehlaselwa bengasazi manje ukuthi what to do. So they decided to ask Jephthah to lead them. Ayi uJephthah waxosha. Waya le eSiriya kuthiwa. Babona manje ukuthi banenkinga cishe base bezwile ukuthi hey uyinkunzi uJephthah le. So ngcono siye kuye. They went to him in the land of Nob and begged him for help. Sincede, yazi ukuthi uma umuntu ehluphekile ecela, angisho umncane uthi futhi mangabe ese-right athi ayisukana ngolutho, kodwa mangabe ehluphekile, bhuti, bengicela ukuthi bamncenga-ke ukubecela usizo, saying, "Come, be our commander, be our commander, so we can fight the Ammonites." Amamoni la abahluphayo, abahlaselayo, abadlisa kabi. So wena uzoba ucommander wethu, sihole. Jephthah's response implies that some of his brothers who had hated him and driven him away might have been part of delegation. Leyo ncengo. Baba i-delegation laba sebaqoqile ukusho. Laba babemxosha basuke bahamba lapho nomncengo, "Awu mfowethu, wena sizala ndawonye, ugazi lethu wena. Wena ugadiphathe, sikho isabelo sakho. Get mase baqoqa ukuhlwa, wena wakithi wena, woza mfowethu." Nabo bekhona-ke lapha babemzonda kakhulu kule delegation ezomncenga ubani? Ubani? Bezomncenga nakhu bevelelwe lapha, akekho umuntu okubathombulela, obaqhaqhela ifindo ababhekene nalo. Slide 5. He forced them to eat humble pie. Yabona kuthiwa they forced you to eat humble pie. Kusho ukuthi wabagidisa nje, wabagidisa, "Nina nisengicela mina what," wabazungezisa, wabazungezisa, wabazungezisa. Eat humble before agreeing to lead them. Jephthah and his Israelites then made a covenant in the presence of the Lord at Mizpah. Ngabe ngiyayifunda ke incwadi. Mizpah. Sebagidisa, wabagidisa, waseyavuma ethi, "Hayi naye bafowethu." Wase kwenziwa lesivumelwano ke Mizpah esibhalwe lapha ku chapter 11 kuyona le ncwadi, chapter verse 9. Wena ubheke notebook, just note it, ukufunda ekhaya. Chapter 11 9 to 11. Jephthah brought to Israel's leadership. Ngizokhuluma kakhulu mase ngigcina lapha kulesa slide sokugcina. Jephthah brought to Israel's leadership a combination of intelligence. Yabona kuthiwa ufika ne-combination of intelligence, knowledge and military skill. Kwafika inqwayiwayi, kwafika inkunzi. Uza uphuma le Syria. Uza nobuchule nolwazi, knowledge and military skill that had not been seen in any of the judges before him. Akaze bonakala ubuchule basebubuye. Ngani besisurrounde ngalezi ayinsizwa lapha eSyria, waqeqeshwa kwezempi, watrainwa, umuntu nje onolwazi, ngoba umzalwane umuntu ofanele abe nolwazi, ongenayo ishalo, ungekho shallow minded, kodwa umuntu okwazi ukubona into ile kude, ayibone isuka le iza la noma isidlulile lapha kuyo. So waletha ke ulwazi, waletha ulwazi lwezempi ongakaze kube khona kwelinye ijaji singake laba khona, that had been seen in any of judges before him. He appealed to the king of Ammonites to come to the negotiation table and enter into a dialogue. Kusho ukuthi maye before ayolwa nalo wokulwa naye, wamcela ukuthi, "Oh, let's not fight, let's sit down and talk," ngoba uyazi ukuthi umuntu okwazi ukulwa akajahi ukulwa. Umuntu okwazi ukulwa, umuntu ojaha ukulwa, umuntu ongakwazi ukulwa, uma ukwazi ukulwa uyathula, ukulwa ekugcineni sekuphele konke, uyathula ngisongizanti dawu bafowethu, kodwa neyiyele kodwa le nenizayo, hey, ushaya mina, hey, thethwa mina, ngishaya awu kahle sibani bani kahle. Lo nomkhuzayo uyena okwazi ukulwayo, lo qala kuqala akakwazi, kuzothi masekuliwa baleka uqala kuqala konke. Wamdonsela ama-negotiation, edonsa inkosi yakhe yama-Amoni, "Woza mfowethu sixoxe, kanti yini le ekhona?" Oh, slide 6, ngiyagcina khona manje. On receiving the king's response, inkosi le yade icela, "Woza sixoxisane, sibonisane," Jephthah refuted that claims with historical and biblical facts as he reviewed the history of Israel from Egypt to their occupation of the land that was now in dispute. Kusho ukuthi masexoxa naye semlahlela umlando, kahle kahle lelizwe sesilibamba. Likanje, likanje, uNkulunkulu walinika thina. Uyifunda kahle le ncwadi. Unesikhathi uyifunde. Ulithanda iBhayibheli. Ongakuzwa umnotho ngempela elibomvu. Ayikuzwa lokho. Uma ixoxela uchitha lezi zinto ayishoyo ngoba inkosi yama-Amoni ufuna izwe labo leli elihlezi laba abantu bakwaGiliyadi. Manje lona-ke uyamchazela ngokweBhayibheli nangomlando ngoba muhle umuntu wazi umlando. Njengoba beza lapha abazalwane mhla 19 bazonitshela umlando. Saqala eklasini siwu-8. Sase siba u-12. Sase siba u-20. Sase siba bangaki? Sasuka lapho saya ehholo. Sasuka lapho saya lapha safika sesihambe indawo engaki. Sase siya le yanikelwa kanjani yonke into umuntu owaziyo ingqikithi yakhona. UJeftha ngithi unolwazi unama-skills unama-expertise aqhamuka nawo le wamchazela ukuthi hoyi leli zwe silibamba kahle kahle likanje likanje. He also appealed to a 300 years history of peace, urging the king to leave. He concluded his statement with an appeal to God as supreme judge. But the king of Ammonites refused to listen to Jephthah's argument. Unqaba nje, hey, angizwe loo nto yakhona. Hey, angizwe. Isilwi phela nenkosi yama-Amoni. Lo uyisilwi kodwa uhlakaniphile. Uqala ngokuthi ukulwa kuyoba sekugcineni. Lo inkosi yamtshela never. Ngicela ukuma-ke la. Lapha bathandekayo sishumayele la slide 7. Nqabile inkosi angithi with the Ammonites refusal to back down, God moved to take an active role by anointing Jephthah with his spirit. uNkulunkulu sekwenzeke konke inqaba inkosi kanjalo uNkulunkulu wavele wathatha indawo wagcoba uJeftha ngomoya wakhe. The Holy Spirit came upon Jephthah and unleashed a supernatural force that transformed Jephthah and empowered him to do an extraordinary things. Kusho ukuthi noma bazi yonke lento, wonke lamaskili, kodwa kukhona lamandla amanye. That power from above. Akuyafika kuJeftha. Amembatha. Ngoba kuhle umuntu wembathwe. Ongeke uyenze lento ungembathisiwe ingubo yokuyenza. Yonke lento ukukhonza, ukwenzani, ukunikela, yonke into ekhona endlini yenkosi. Kufuna ingubo. Uma uzokwenza ingubo ingekho kokukhathaza usheshe uyeke. So uyembatha bese uba ukwazi ukwenza extraordinary things. Lezi zinto zenziwa yini? Zenziwa ukwembatha. Usukwazi uma uyinsizwa ukuthi hayi mina ngiyinsizwa uyidlalele. Bahleka abanye, bahleka abanye, bahleka abanye. Wena kodwa manje thola ukuthi zonke izinto ozenzayo ziyabonakala. Yonke into oyenzayo ine-meaning. Awuyenzi into engenayo meaning. Nendlela oyihambayo ziqondile. Nento eyikhulumayo akumanga umuntu ongakhona. Amanga. Hayi bathandekayo. Sasaqamba amanga mntakathelele sifike ekhaya. Sifike kobhuti. Hey manje yazi ngihambe kabi ngingaholile. Manje abelungu bengekho sesifike emsebenzini safa sesivaliwe sesiyohola sesibuya. Kusho imali iphelile. Amanga. Qamba amanga ngisho sekukhulunywa ney'ndawo qamba amanga. Uthi ngiyabuya ngizokwenza yonke lento washa unamanga nje umuntu ongenaNkulunkulu. But le extraordinary things idalwa ingubo eqoqa umuntu imenzisa umehlula amehlula okuhlula ontanga yakhe akunqoba okuhlula abasesigcemeni sakhe kwamehluli yena. Yini indaba? Khona into efikile. UJeftha unama. 1. He made a vow to the Lord. Unawo ongusegcotshiwe, gcotshwa uNkulunkulu, uyakwazi ukulwa, but avelanga wasuka waqonda la. Wenza isithembiso uNkulunkulu. Two, he made a vow to the Lord, and two, he requested the tribe of Ephraim assistance. Bafethu nabawa-Ephraim, ngizongisiza ngoba kasizi ukuthi wathi mayeyona nalento wahamba namabutho amangaki. But kuyavela la encwadini ukuthi he requested the tribe of Ephraim's assistance. Sizeni nabawa-Ephraim bakhona. But ngifuna ukuma lapha bathandekayo. UJafta uyisotsha, utrainwe eSyria. UJafta ulahliwe lapha kubo ngoba into kaJafta ithi ayifane nekaJesu. The rejected stone which became a cornerstone. Kwaba itshe legumbi. NoJafta wayelahliwe kodwa uJefta wabuya kungekho umuntu ongenza into okufanele uba yenziwe kuye kuphela. Ubuya nalama-expertise ngesikhathi esibi. Lesi sikhathi esikuso bangcwele sifuna abantu. Oh my God, sifuna abantu abalaziyo iphimbo lika-God Almighty. Akaze isikhathi sibe njena bathandekayo. Besikholwa thina, mina ngumfana mina olenkonzo bangcwele, bonke ubusha bami siyadibana nabezulu. Lokho kuyimo ukuze kuyoniswe lapha kimi, kuthathwa kwasezulwini kungene la kimi, bese mina ngizwa ngingasayifuni into yezwe, ngenqatshiswe, ngaliswe. Ngaliswa yini? Ngaliswa yilokho okungene kimi. Anqatshiswa isonto neprocedure. Ayinamandla iprocedure yokushintsha isimo, kodwa okukaThixo okufika kimi kunamandla okutwist indlela. Kade ibhekele ezini, kade kunje manje. So uJefta wembeswa umoya kaNkulunkulu. God took a role by anointing Jephthah with his spirit. The Holy Spirit came upon Jephthah and unleashed a supernatural power. Supernatural. Awujulukele nje ukuthi Nkosi yami, may you unleash a supernatural power upon me. Kube kimi. Ngale kwalokho koba iphupho nehistory esokhuluma la. Ukuthi umuntu uyahlangana noNkulunkulu eSolundi, ahambe noNkulunkulu, ahambe kuNkulunkulu. Alibonge igama likaJesu. Noma ungacisha ugesi kodwa sesikhona abangcwele. Ahambe kuNkulunkulu, intombi kube intombi, insizwa kube insizwa, indoda kube indoda, umama kube umama. Lokhu kwenzeka amandla ophezu konke. Oh my God. Efikile ungahlukanisa nezwe, set apart. Yathi mayingena le ndoda ixoxa nale nkosi, inkosi ayimukeli le nto yayo, noma embekela yonke into ayiyisi inkosi le nto. Kwavele kwafika amandla athi hayi, ngena kubo. Usehambe lapha nje, kuthiwa wangena ezweni lezitha, wahamba waba yikhuhle, washaya waqothula uJefa. Manje uqothulile abafowabo lapha ade bembiza ngengane esihlahla, umfana wesihlahla, nge-black sheep in the kraal. Baqala bathi bamkhothamela. Wafika uJefta wahlala waba umbusi, waba ijaji. Kuthiwa ukuhlakanipha kwakhe nama-skills ayekhona, alikho ijaji kulamajaji awu-13 elake lafana naye. Yini indaba? Khona izinto ezafika kuye zivela ngasenhla. Oh my God, silekelele Jesu, silekelele Somandla. Uma ungafikanga lutho evela le, akukho lutho ozolwenza kwale kula. Masithandaza thina sifika sihlabelela la, sithi umbuso wakho mawufike. Intando yakho bese yenziwa emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Ayenzeki intando kaNkulunkulu. Akwenzeki lutho lwale masithi ayifike umbuso wakho. Sisho ukuthi your kingdom, your kingdom come. Once wafika umbuso wasezulwini, lo muntu la uzokwenza njengoba kwenziwe ezulwini, ngoba umbuso is there to govern. Uma usufikile umbuso uzoqondisa. Ukube uJesu kawulethanga umbuso wakhe, angazi ukuthi ngabe sikuphi, ngabe senzani. Mina nje ngabe ngikuphi uma ucabanga nje, njengoba ngangoma kangaka nje ngabe kuphi, njengoba uyisonto nje ngabe njani, ngoba phela lasiphuza nje kuthiwa ngolwesihlanu, umgqibelo, isonto, ziyasha bantu, ziyawa, ziba blind. Uthi ngabe ngisakhona, kushawana kunje, kubhidlibhidli, kunjani njani, kuliwa, siboshwa, singene emajele, sikhishwe emajele, impilo i-rough esizweni kaSathane. Kodwa kwaJesu, awu bazalwane, mase siyinikele, awu siphatha ngesineke, uyasigona ngemikhono yakhe, uyasigcina noma kungathini. Nazi intanka amantombazane, yakhuluma drive lamantombazane, imoto zawo, banama-cellular phone abo, ababanga izwe lazi ukuthi ukuze uthole iselula kufanele uqome khona uzothenga iselula, kufanele uqome ukuze uthole umuntu ozokulanda ngemoto akugibeze. Alazi izwe ukuthi uyakwazi ukuzithengela nawe uyimele. Iyayithanda-ke le nkonzo ngoba ihamba indawo ende, imfundisa umuntu, imgruma ukuzimela nokwazi. Siyamsho kubafana, sifuna masifika kabini buzo walapha lo yawo, iphi indlu yakhe? Bethi nansiya, wakha nangu one room, bese sihamba siyakhona, sesibona, sifuna ukubona umbhede newardrobe yakho nendishi yakho yokugeza nezitsha zakho zabantu abavakashela ababili abathathu. Sethekile kanti esweni uyayilalela umuntu ukuze uyazi masikhona uJesu wasifica siziyani iyaluza nje, ziyabhuka, ungazi noma uzobuya noma uhambile, uhambile khona, bahambe ngolwesihlanu, abakabuyi lapho balala khona. Noma ngikhuluma nawe bazobuya manje sebebuza ukuthi imali ayisekho, kanjani njani. Babevuka ngasasa, bahamba bayohlola, uthi nayo imali ngayiboni. Ifika ithi inyanga ayihluphi, inyanga ivele ikhona ukuhamba nawe, kuyayithatha imali mayifika nje kuyayithatha. Manje-ke usweleke manje, lokho kuhamba nami ubani ongisusela khona? Ngangikuloyo dilemma, ngangikuloyo ngxaki ukuthi ngoba sengizwile ukuthi anginamali nje khona okuyithathayo, ithi mayifika kuyamukela khona. Manje ubani umuntu ozongisusela lokhu? Yingakho-ke manje bengibhalazisa-ke, bengibhalazisa-ke, bengibhalazisa, ngisusa lokhu. Yafika indoda emanxebanxeba, ngithanda ikhwaya uma isithi, "Father, from me remove this cup." Ngithanda le ngoma batshana mabe ihlabela kahle phakathi kumukela usizo ukuthi yafika indoda eyalenga, yafike yathatha lokhu kwakukimi, kuthatha imali, yathatha amabhadi, yathatha amashwa, yathatha ungahlakaniphi, yanginika i-wisdom. Ngabuyela ekhaya, sekumina manje ngishodlalana, yenza nje lokhu, ngingakwenzi kanje, kwenzeni kanje. Futhi uzubona ngendlela engisimple ngayo bathandekayo, azange ngisho mina ukuthi awusengiyakholwa, laba abasele abangakakholwa, ezami imbuzi aqedwa abakithi, bethi manje kunokuthi nokuthi esicela imbuzi, ngithi mina ingake lapho bekuzu-11, thathani yona bayihlaba. Kuwukuthi sifuna ukususa ichibi, athi kugezwa amafosholo, funeka inyongo, ingake lapho hlabane yodwa, bageza yonke into, bageza aza kuphela. Mase ngibuya-ke ukuthi niyabona ukuthi ayisebenzi lento, ziphelelani imbuzi angikade ngidika ngazo, nenza yonke into, abayibusi ngani la, zaphela nya. Ngase ngithi-ke mina ngikhuluma i-evidence yokuthi akukho muntu othi esengale abe namandla okwenza izinto zangapha, kodwa umuntu unamandla okwenza izinto zangapha uma esengapha. Ma esengale ngeke ukuthi usesiswini. Kuthiwa ukhulunyiswa indaba. Hey usesiswini kuthiwa la nanti ihembe lakho. Awunahembe, awunasitsha, awunalo ngoba udla ngenkaba. Until uphumele ngaphandle ukuthi kufuneka ihembe ke nebhayi kanjalo kanjalo kanjalo. Ma usungale akufuneki okwangapha ukwazi ukwenza. Wenza okwangapha ma usengapha. Alibonge igama lenkosi. Ivangeli, a pure gospel. Gospel of Christ. Ukuvuka kwethu. Siyavuswa. Futhi ma uNkulunkulu esihawukela izwakale kahle le ndaba. Athi ohlabelela isahamba njalo ivusa abasekufeni. Ma uNkulunkulu esihawukela yazwakala kahle. Hawu bazalwane. Sizowina. Alibonge igama lenkosi. Sizonqoba ngegama likaJesu. Kuzovuka abantu la abagcwele amandla. Kuzovuka abantu la. Ah, kuvuka ishishane ezentombi, kuvuka ishishane ezamadoda, kuvuka ishishane ezezinsizwa ngegama likaJesu. Ngiyathandaza egameni likaJesu elinamandla. Ngiyathandaza ngithi Nkosi uma kuwe uma kuwe silekelele silekelele Nkosi yami singasali sodwa ehlane umoya kaNkulunkulu wembatha wembesa uJefta irrespective ukuthi wayenama skills enolwazi enantontoni but ingekho lengubo ezomshayela umthetho imkhulumise imhlaselise. Jephthah could not do whatever. Wama uJephthah until kwaze kwaba khona ethi move, go and attack them. Wasaqonda lapha. Ufika lapha unento izwe elingenayo. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Izwe elingenayo ngoba ngeke umphe umuntu into ongenayo. Umphe into onayo. Bazalwane siyembathiswa ingubo yamandla siyembathiswa ingubo kaThixo bese siba ngabantu bakaThixo bese siyakhonza bese sithanda ukukhonza bese sithanda amaculo bese sithanda ukukhonzana bese sikhuluma kahle bese banandi ukuhamba naye ukuhamba naye i-decade eyo 10 years. It's a huge mountain. Yinto ebuzayo ukuthi kahle kahle unobani. Phela u 10 years kuqala. Phela u 10 years kuqala. Uyabona nje siyasho sisho simphambi kwethu uNkulunkulu muhle bazalwane. Uyampiyagcinana. Gcinile mina ngama 70s. Shawo 80 nje sesiyashumayela. 90 sengama 2000 sisenkosini futhi ungathi sifika izolo namanje angayiboni into engcono ngaphandle kwevangeli angazi wena uyakhona yena ukubona mina ngibona ngathi uma singayeka ivangeli singaba ngabafileyo kodwa singabavusiweyo ngenxa kaKristu alibongwe igama likaJesu singabahamelwe singabathengiweyo singabalinde ukubuya kwenkosi izwe sikulo sikhona okwesikhashana. It's for a while bathandekayo. Ngakho bambisisa lokho nakho. Mangakuthembi lutho lwalelizwe, yonke into yalelizwe iyi-fake. Ingumfanekiswana wento, akusiyona, it's not real. So ungathembi ume nje, bamba lokhu, bamba amandla awubazalwane. Nginokuthi Nkosi yami khona lo mfana deshe uthe umfundisi uzoyinikela ngempela senginikela usuku nosuku ke manje sevele ngivoyisele ngithi Nkosi ngiyamkhetha uJesu Nkosi ngiyavuma igama lakhe ligcwele Nkosi ngiyabonga ukuthi nga-understanda manje siphambana Nkosi ngiyabonga ukuthi bafowethu wangenza ngaqonda ukuthi ukuvuka kwakho ukuphila kwakho wangenza ngaqonda ukuthi uma ngiza la enkonzweni angizizeli kodwa ngiletha umusa. Alibongwe igama likaJesu. Bazalwane bami, bazalwane, ngiyancenga ubele bukaThixo. Ngesithi kunye sivula imithombo bangcwele eyagqitshwa izitha. Le nkonzo ibingenjena inhlabathi eyavimba amanzi aphethuzayo. Besithi masifika lapha sitatazela ubala, sitatazela ubala. Uma Jesu kuya kusasa. Masisenkonzweni, hawu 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 hawu. Ngiyaqala nje ukusenkonzweni ngihole inyawo. Hawu hawu hawu. Ngizana. Kube khona into engahlala la emashophi. Ngithi mangiyababuka abantu ngizobahawukela. Hawu! Sasingazi uzoze sifike la kwaba khona semzini womntwana okweni. Kuvele kube nkwe. Kube history nje ukuthi hayi ivangeli. Ivangeli liyamthatha umuntu limbeke la. Limsuse la limbeke la. Alibonge igama lenkosi. UJefta waba umholi waba ijaji. Ongakaze ufike njengayo wonke lamajaji ayikhona. UJefta was a commander, uJefta was a soldier, uJefta wayehlakaniphile, eqeqeshekile ne-wisdom. Laba bafowabo abazala emshadweni babengenayo yonke loo Kwathi mase kufanele kuqhutshekwe le ndlela kwathiwa ukuthi akekho umuntu asambe soncengelelo esamxosha uJesu bamxosha uJesu iBhayibheli lithi weza kwabakhe abakhe ababemukelana kodwa bonke abamamukela wabanika amandla ngoba babe ngabantwana bakaNkulunkulu bafowethu 2022 zawayena 2022 unyaka ofuna komthombo 2022 unyaka wokubuyisa izinto ezalahleke ngegama likaJesu 2022 siyanyakaza siyasukuma siyakhala hawu Nkosi ungasilanda le mathunjini omhlaba usikhiphe usibeke la bese kufika lapha kunje Hawu Nkosi, silekelele. Mndeni. Abantu abafikayo, abantu abaphendukayo. Hawu Nkosi, le ngubo siyinikiwe. Ivela phezulu. Sembathise Nkosi yami. Silekelele. Clothe us, oh God. Sembathise ngengubo yamandla. Ingubo ezothi uma ngiyifakile ngizizwe ngihamba phakathi kwenu ukuthi ya, I belong to this crowd. I belong to these people. Ngihamba phakathi kwenu ngivula amawindi. Ngingahlali ngithothobele. Abawafuni ngani kahle amawindi laba bantu? Abawafuni ngani? Zulu. Yabona into engenza ngivule ngapha ngihambe ngithi amandla okudodana engiwathatha kule ngubo iyangitshela le ngubo ukuthi hawu walapha wena noma ngabe uyabona le lithi kwaZulu ngisho ngathi hayi wena sesitholile ukuthi awusiyo kwaZulu wena wara ngavele ngihleke ngithi akazi uyakhuluma invest ukuthi wena usiwa kwaZulu ngoba manje ngowakwaZulu le nto ngiyikholwa ikumanensi angeke ngisangishintsha kuyo sengidlulile ekutheni ngiyayikholwa ngisho ngiphupha ngisho ngambuza ephusheni wababani ngowakwaZulu salobani ngisho noma hayi sesi-discover into awusiya hayi Hamba, ngibambele intulo mina ngoba yafika kuqala. Ayibamba futhi ngabe sengoba wakwaZulu. Nabantu bakhona sengiyabezwa ngisho bekhuluma ukuthi hawu wakwaZulu. Alibonge igama lenkosi. Ikhona into yethu kaGumede yashumayela obaba kuqala. Beshumayela eveni mfowethu ivangeli kungakabi fashion ukuba umfundisi. Useyinto ngathi into engenamsebenzi. Umuntu lo ngelutho. Hayi manje ngoba abantu bema namakhosikazi abo sibabona amaphosta begonene oh wami emhlaba ekhaya. Bemaphosta. Namakhosikazi abo oh. Bethi hayi ngoba kunokuthi nokuthi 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 bese begoqa izandla bethu. Ngithi mina hawu. Wangakabi fashion uma umfundisi kwazonke oh isithaka senkosi. Isithaka. Sifake icathulo sifake amakhathoni ngaphansi. Bemembulela abantu bagqoke impahla bagqoke. Bese bemembulela abangabayigqoki bethi nangiye. Lo mbhede bathi ngalala kuwo. Mase bethenga omusha bethatha lo bese silala isithaka. Umfundisi akaze kube yinto echarisma. Umfundisi kwakuyinto nje lapha ngisho obizwa wayethothobala nani ubize saba lokuthi yeyi ngohlekwa yiswe. Kuqala manje ukuthi abantu bavele sebekhona nomkabo the apostle bani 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 bathini mama ogana umpostoli umama bathi bani prophetess ayabhalelwa uma prophetess inkulu lento manje kodwa lento ayinamandla ayinamandla le. Sigcina nje. Inamandla le ishunyelwa abantu abangelutho. Kodwa into yabo abasinika yona ayisuka ba. Ugijima ke ngesibani isikhethekhete siyokhanya lapha kulamzi. Sima sibamba inkonzo, sibamba inkonzo, sibamba ivangeli elingenakho tayela. Lele tayela lo. Bishop, apostle, bani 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 bani. Here comes the man of God. Let's stand up. Here comes the man of the moment. Man of the moment. It's not the man of the moment is that one. The man of the moment is the supreme judge. Ayikho la. Thina konke lokho esikwenzayo. Hey. My God. Angisho ukuthi ngithini. A man of the moment is Christ. A man of the moment is God Holy Spirit. Thina ke sakunqamlama sakunqalelo ke. Into ethatha umuntu asho yonke into imthintithe imthintithe akhale ngathi ushayiwe noma kudala kunemali noma kanamali akangafika phambi kwayo. Athi awangeke Jehova ngayengeke. Nanso into fanele sishumayele phakathi kwethu. Iyasebenza lena yoba ugumele. Lena babengayisho isikhale sokuthi kuthiwa nami lo mfana ekhala. Uyazi khona indlela lapha empangeni okuthiwa yasedasho kwaphela isonto lethu lalingazakhi izindlu. Sengiyavala bazalwane. Lalingazakhi izindlu ngoba lajahe ezulwini bethi siyahamba. Baze bayakhe uJesu abuye bese kuphela. So njalo basohlangana sicela ama-accommodation emabandleni kodash njalo njalo. Sithi masifika khona edash ahlabelele lokhu ngaphambili. Ibisisuka lento yethu. Ah, kodwa bazalwane. Ithi mayisuka ixovane yonke lendlu. Ixovane indlu, ixovane. Kukhona izinto ezasizembethe. Kwangesiyo leyo kana lento lena. Hawu Jesu! Kwakuyinto esibasibe esiqhumeni. Sithi sesiqhumeni. Sesiqhumeni. Konke lapha kosigisi. Ngiyakutshela esigisi inhlobo ezayilotshona inkomo zaphela emuva kufika uvamile. Kwathiwa insimbi ezinye. Ya kwathiwa i-wheel, i-big wheel. Ejika ngaphakathi enhliziyweni. Iphethuze yenze lokho. Yilelo vangeli elinokusinceda kulesomiso esingaka. Silekelele Jesu. Qala ngami ungisize. Ungihlukanise. Set me apart for the glory of the name of God. Silekelele Jesu. Silekelele Msindisi. Silekelele la isonto kusekuzintayela kodwa singabuyi intayela kwinto yakho. Thatha indawo Jesu. For udumo lwegama lakho. Cela bamele ngeenyawo bangcwele.